Lapha ngiphethe isikhwama sempande, isikhwama semithi esiphakeja lapha kaMkhulu Bezitha inyanga yamacala. Ukuze sinichazele kabanzi ngemithi esinayo nokuthi siyikhanda kanjani, injulo kusuka nokuhlala kwayo. Asifaka yonke ke manje lapha sifake imbalo ukuze nazo sokunemithi enjani engakwazi ukuthi ni-order kizi nokuthi nisebenzise futhi sisakale ngendlela enjani. Imithi yokuqala sizokuveza sokhuluma ngempinda. Le impinda yele ekhaya. Impinda yethu lena njengoba uyibona nawe ikhandwe la ekhaya ngezandla zami naMkhulu Bezitha inyanga yamacala. Impinda ke lena zobe senginichazela ngayo ke manje njengoba ibhaliwe ukuthi impinda amshaye lapha eceleni kunendlela yokuyisebenzisa kuze wonke umuntu ohlukunyeziwe ongazi ukuthi uhlukumeza ubani nofisa ukuyiphindisela ngendlela ethile kulabantu abamhlukumezile akwazi ukuthi azibonele ukuthi uhlukumeza ubani ngaphandle ukuthi atshelwe yimina noma enye inyanga angawusebenzisa impinda amshaye. Impinda amshaye njengoba kuthiwa impinda amshaye kusho ukuthi umuntu ezokubi kuwe into le eyimba yenze kuvele yenzakale kuye futhi. It's more similar to isicupho because isicupho sona esithini ukuthi iziyenzakale. Umuntu bakakujikijela ivele ijekiwele komunikazi. Kodwa impinda ilento ukuthi umuntu uzosebenze kuwe. Then wena songasebenza impinda amshaye kuze whatever lento eyimba yenzakala kuyibele ku whoever lo sowayigadla. That's why you impinda amshaye. Igama lesimpinda amshaye liqhamuka khona lapho ke. Nange ngifunda ngale ndlela yompinda sizomfunda kanye kanye. Lapho kuthiwa bath with it for 2 days. Funa sifunda kanye kanye. Bath with it for 2 days using cold water and throw it in a busy road. Don't look back until you arrive at home. Isho njalo ke. It's bath with it for 2 days using cold water and throw it in a busy road. Don't look back until you arrive at home. Kusichaza ukuthini ke lokho? Ama-instructions abafake waba sweet and short. Kodwa ukuze mina nginabe lokho kuchaza ukuthi uyathetha lezo nomuthi lo. Njoba for 2 days kusho ukuthi njoba uqala kangaka wena ungakali kuthi uyoshila umngani wakho. Impanda la ekhaya nje bese ikale ngokuhlohlwana kwamabhodlela kusho ukuthi ibhekana nomuntu oyedwa. Uma ngabe uyithekile impanda la ekhaya ayibhekana nawe kuphela. Ungathi ushaka nomngani noma ushaka nonkosikazi. Uma ngabe ufuna ukushaka nomunye umuntu uthenga zibe zimbili. Le njoba for 2 days kusho ukuthi nawe uzosebenza for 2 days kanjani na? Uzosebenzela ilanga lokuqala hambe la ku-half. Lebe speed bese uyacedelela. Lo muthi lo uzobe sowuthela ke manje endishini yakho. Ufaka amanzi abandayo from epompini. Bese uyageza ngayo ke manje ukuthi impinda amshaye noma ngabe ubani ongadlayo imikhonto nemibebe lokubanikazi imithi ke yasekhulumiswa awukwazi ukusebenzisa umuthi ongakhulumisanga umuthi uyakhulumisa umuthi uyawuthuma kwenza into okufuna ukuthi uyenze once usebenzisa umuthi ongakhulumisanga nawo uzosebenza bese uyenze njani uhlale then lento umuthi awusebenzi ngabanye ukubona imphumela awuthumanga ndawo awazi ukuthi kumele wenze umsebenzi muni for 2 days ukuthi for 1 day then lebi thuso uqedile lo muthi lo cela ukusebenzisa usuqhisela endleleni ebhizi ke manje lakugijima khona imoto bese uyajika awubuke emuva until uzofika ekhaya uma usufika ekhaya songakhandi ke manje ubuke emuva afika ekhaya ubuke emuva ukuze lempandi iyethumeka ngqo lapho yekhona ingaliwe lihlehlele emuva umpinda amshaye ke lona ngicela ukuthi ngichaze kahle unombuzo ngilalele mina nginombuzo yes ngifuna ukwazi ukuthi ngezela ngaphandle or ejardini ngaphandle mangithi ngaphandle ngisho ngaphandle ejardini or ngezela noma ngavulele amanzi ebhavini kwami ngivule nje ngeze mina ngigezele ya muhle lo mbuzo uma ngabe usebenzisa impinda amshaye ala ekhaya impinda amshaye kubaluleke kakhulu ukuthi ugezele ekhaya akunankinga noma kusemcashweni akunankinga noma kusekhaya lakho umuzi wakho akunankinga noma kusekhaya kini as long usekhaya asike isidingo sokuthi uzogezela ngaphandle ehlane as long usekhaya lapho ufihla khona ikhanda kulungile noma umsebenzi upinda amshaye ngixolisele kule mpendulo nje ukuthi ungakwazi ukuthela amanzi ebhavini noma endishini cha imithi efana nompinda amshaye ayina inkinga noma ngathile ebhavini kodwa ikhona imithi ethi masuyisebenzisa kodwa ngafuna ukuthi ngene toilet yabona njengemithi yenhlanhla kodwa lo umuthi wokulwa ungawuthela ebhavini ugeze okubalekile uqikelele ukuthi lamanzi awachitha hambe nebhava ufuna ukuthi uzame ukuwakha ngoba umuntu oqhitshe endleleni egijima imoto yes mangabe la gijima imoto maybe kukude yeah ngingachitha noma la khamba abantu khona indlela yimbuzo uma ngabe lapho gijima khona imoto kukude
kubalekile ukuthi uToto ubuzoyifinyelela lapho sigijima khona imoto ngoba awukwazi ukuthi lapha hamba khona abantu bahamba ngani ngeenyawo imoto ihamba ngani ngomdumo weengine manje ke kukhona lapho umuntu wazofinyelela khona umuntu lapho umuntu angakwazi ukuzafinyelele khona ukuze igijime mina ukuthi lamanzi wakho anelensila yakho insila kusho nje ukuthi umuzi masosebenzisile fufundo sonensila yakho basokungcona kwakho le muzi mahlangana nensila yakho ufuna ugijelwe imoto zindlula ngaphansi ngamandla manje umuntu uyawunyathela nje umuthi futhi umuntu sakahlakaniphile uvela ugeke yabona so imoto akunokuthi izogeke emgaqweni kumele vele indlule ngoba yazi noma ukuthi amanzi wani lawo kubalekile ukuthi ugibelwe imoto the more ugibelwe imoto the more uba more effective izweni so kubalekile ukuthi ngigeze ngamanzi abandayo kubaleka kakhulu ukuthi ugeza ngamanzi abandayo ngoba uma ugeza ngamanzi ashisayo yabona uma ugeza ngamanzi ashisayo urelaxile uyageza nje uyakhuluma ngithi wonke umuntu ongadla imikhodo yebile kubanikazi nebithi uvela kurelaxile but uma ugeza ngamanzi abandayo kukhona into ethi yabona mazongena amanzi nabandayo kunanto enyakazayo noma ungafuna ukuthi inyakaze ivele inyakaza umzimba cold reflex arc uvula ukuthi umzimba wakho ngoba lamanzi abantu ayangenelela immediately abantu lamanzi sekinyakaza amathamba kini amhlophe abalele because uyile umuthi lo umuthi uthola approval from abadlozini abantu bakini abantu abakwephethe wonke umuntu usokaphethe umuntu wonke umuntu uphile emhlabeni oyiphethe njengoba usaphila kusho ukuthi kunedlozi elisafisa ufeza idinge ezithile lisakubhekile so manje ugeza ngamanzi abandayo thinteka lona uma ugeza ngamanzi ashisayo umuthi uba slow ngoba uyageza nje urelaxile so ngamanzi abandayo ugeza yabona uyalwa and ufuna ukuthi iyenzeke umzimba wakho uyanyakaza ngoba namanzi abantu lo muthi uyangenelela amanzi abandayo is very important. It's very important. Uma ugeza nje ngamanzi abandayo amanzi ashisayo akusenkinga but uzoba slow. Hayi. Ngicabanga ukuthi konke engidingayo ngiyakwazi manje. Yebo ke sijabula kakhulu for imibuzo nomunye nombuzo ngempini namshaya angancane ukusifonela ungashare number nasi 078 892 3264 noma enambeni ethi 073 830 7833. You can call WhatsApp any of those numbers. Impinda mshaya khona atholakala kaMkhonto bezitha inyanga yamacala abakugadlayo abawathola amaswidi manje kubangagadli bese cibisa iziba manje bangagadli bese kathuleka.